insuku wayekhona umhlaba ungakasekelwa akhona noyabakhona kuze kube phakade okuyadlulisa ukudlula umhlaba kodwa yena laphenile njalo sizothandaza kulo uNkulunkulu ufana amehlo uphakamisa izandla zakho khanda basakathali baba basaya. Open your mouth and begin to pray. Open your mouth and begin to pray just for 30 seconds. Somebody begin to pray. If you don't know how to pray, call the name of Jesus. Kotala baba shandele brokotosaya. Spirit of the Lord, I pray. I bind every spirit. I bind every foul spirit. I bound every demonic force. I bound every angel of the enemy that may be here tonight in the name of Jesus. We invite the consuming fire to consume every spell cast upon these children of the University of Zululand in the mighty name of Jesus Christ. Pupisa yonke migogo ngegama lika Jesu in the name of Jesus. Ushaya uJesu izandla kakhulu. Thank you Lord. Singahlala phansi. Ngicela uqhubeke nje my brother, same tone. Asithathe leli thuba, won't waste much of your time. Sibingelele ngelihle igama lenkosi yethu Jesu Christ. Hallelujah. Nikhona ePZ. Hallelujah. Ngicela amen ukuze ngisheshe ngiqede. Hallelujah. Nakho ke manje ngenza kanjalo nje kulo 5 minutes osele ngabe sengiqedile. Hallelujah. Thank you. Asibingelele ngokuphuthumayo ubuholi bonke be-university, ubuholi bonke be-SRC ngokweyikhundla zabo ezahlukahlukeneyo, ama-artist onke akhona abasihlelele lo mcimbi ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Kuthi wena ke bazalwane sizothandaza. Sizokwenza njani? Kube nikhona ngabe sengiqedile, sizokwenza njani? Sizothandaza. Na ngifuna ukufunda ivesi libe lodwa bese siyathandaza. AmaHebheru chapter number 11 verse number 6 lifundeka kanjena: kepha ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu, ngokuba ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzo walabo abamfunayo. Alibonge igama lenkosi. Ngaphandle kokukholwa akwenzeki. Ukwenza njani bazalwane? Ngicela nikhulume nami bese ngiyathandaza. Ngaphandle kokwenza njani? Akwenzeki. Ukwenza njani? Ukumthokozisa. Mawufuna ukujabulisa uNkulunkulu, akajabuliswa ukuthi usonta kuliphi isonto. Akajabuliswa ukuthi wena uyishaya isifuba uthi usindisiwe, noma wena ugqoka izevatho uthi uyisayoni, noma wena uthi ukhonze Nazaretha, noma ngabe ukhonza kuphi. Yonke leyo nto into engathi shu efana nomsuzo womuntu, kodwa into ethokozisa uNkulunkulu ukukholwa. Ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Akathokoziswa yisonto, kodwa uthokoziswa ukukholwa. Uthokoziswa yini uNkulunkulu? Awukhuluma nami ongoye ngithandaza. Uthokoziswa yini uNkulunkulu? Ukukholwa. Ukukholwa bazalwane, ungakholwa noma ngabe uvuka kumuphi umbhede, njengoba sewulana enkonzweni akube kusabala ukuthi ubucamela esifubeni sikabani. Yonke leyo nto iza ngemumva. Into eza kuqala ukukholwa, ngoba akajatshuliswa ukuthi ukomile noma ukomanga, ujatshuliswa ukukholwa. Jana makhonthana ukukholwa. Awukhuluma nami sengiyathandaza, sithanda ukukholwa. Ukukholwa. Now, faith pleases God. Ukukholwa liyamchaza uNkulunkulu. Hello? Mawufuna ukujabulisa ukuchama uNkulunkulu, iba umuntu okholwayo. Ukholwa ukuthi na ungaphumelela, noma ngabe ekhaya kini akekho ke waphumelela, kodwa mawuke waqala wakholwa, wenza uNkulunkulu ajabule ngawe. And uma uNkulunkulu ejabule ngawe, izitha zakho ziyajabha, ngoba lithi iBhayibheli udeka itafula ebusweni bakho phambi kwezitha zakho. Kwenze njani? Ngiyakholwa. Yebo ngiyaphuza kodwa ngiyakholwa. Yebo ngiyabhema kodwa ngiyakholwa. Yebo ngiyahluleka kodwa ngiyakholwa.
bese ngiyathandaza phela uNkulunkulu akuyena ugogo wakho angeke unqabe nezulu akulona lakini izulu labo bonke abakholwayo somebody sing yakholwa yes ungibona thaveni izolo kodwa ngiyakholwa yabe indoda yami ngiyayithanda kodwa ngiyakholwa yabe safara ngiyayithanda kodwa mina ngishumayela into ayizwa umfundisi wakhe eyisho mina ngishumayela into ebhalwe eBhayibhelini ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu aleli izulu alikhandwanga isonto lakho number 1 bani usitshela ubani ongenawo bani ongangeni akulona izulu lakini leli izulu likaNkulunkulu leli siyongena ngevosho ngoba ukholo lwami ngonyukana kilobapha ngesandla somebody shout yes ukholo lami ngonyuka nalo ngonyuka nalo inyawo seyiphambana kodwa ukholo lwami ngonyuka nalo kade ngomile isolo kodwa ukholo lwami ngonyuka nalo Shanto kebosaya ngonyuka nalo awunike sabathathe high five futhi ngonyuka nalo ngonyuka nalo sengiyathandaza anginandaba ukuthi ungibonephi anginandaba ukuthi bengimi nobani anginandaba ukuthi bengenzani konke ngifuna ukutshela yona ukholo lwami ngonyuka nalo bantu bethu yaphela kodwa babona lokhu phakama uphakanyiswa yini ukholo lwami sengiyathandaza ukholo lwami ngonyuka nalo akuthi mangidakiwe bese ngiyalahla ngithi mangidakiwe kungalahleka konke ngalahleka imali kodwa ukholo lwami ngisalibambile ngoba ngonyuka nalo angithandaze kanjena ke lithi iBhayibheli manini ngenyoni ngasahlali phansi okungenzeki sanikhona kanti siyathandaza nena ungasakhathazeki okungenzeki uyini umaweni umuntu uyini ukhehlelezi uyini uDr 3 seconds zonke izinto ayingenzeki kumaweni izinto ayingenzeki kukhehlelezi izinto ayingenzeki ku3 seconds kuNkulunkulu siyenzeka shout yes sesothandaza funa ukuthandaza nabantu abanezimo ezihlula abantu uthi omunye mina sengibaqedile abantu kodwa ngizothi okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka sinengenya uzivela mehle sengiyakholwa futhi ngiyazi
Say. Amehla avaliwe, izandla iphakeme, sesiyathandaza, sesiyakholwa ukuthi izinto kade ihambe ebusuku namhlanje ziyanqamuka, ngoba kungenzeki kubantu kuJehova kuyenzeka. Wena usuyiqedile iwasho zomama, namhlanje ngizoxoxela kuyenzeki kubantu kuJehova kuyenzeka. Uvala amehlo akho, ngiyathandaza. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele, siyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla onke. Yenza izinto ezengenziwa uNkulunkulu kuphela. Siyamelana